Aibo, sekunjalo, get ready to step onto the field with the champions and play campaign until the 12th of September 2026. Stand a chance to win your share of 100,000 contant in cash with your Hollywood bets. You also have a chance to win a betting voucher or South African rugby jersey. Well, if you are a new player, you can check the link pinned on the comment section below and grab an incredible offer of 50 free spins and 25 red bonus to get you started on the fun. Terms and conditions, they do apply. You must be 18 years and older for you to be able to participate. Remember to bet responsibly. Keep well and stay blessed as we entering into the episode. Sambe. Sekunjalo kanjalo eThekwini eGagasini. Bese kumshelele last week sesibuyile futhi with another episode. Igrotman yami siyaphikisana la behind the scenes. Nani manje emakhaya nemazi umuntu onobuso babesuthu. Ngithi hayi time akaro nalebuso unalesifahlo sabesuthu ura khona ngumzulu zungu ngithi hayi man unobuso babesuthu. Time la all right? Yeah, right one. Awumntaka baba. Ubuya le kamfeni. Tutut. Serious? Azange bakuphazamise lapha. No. Aye bane trouble abantu. Ngiyabazi. Ore wakhe. No. Awusha umthetho. Mina? Ejele. Hayi. Mari ikuta lezo zenzile ukushikisha kanjalo. Hayi nje kona bengiba nokuphila nabo abantu abafowethu ngaphakathi. Oh. Ya kodwa nje ngasenombolweni cha. Angeke marungeni le. Wahlala. Ngihlala impela ngoba ngihlale from 2011 yize phuma 2020. Uhlele how many years man? Kahlathi bengangithatha 18 years. Manje shoot ungozi bana. Gevaarlik. 18. 18. Phela le maximum. Ngishawu 9 years and 2 months. 9 years 2 months. Alikulimazanga la. Kona nje phela kube khona naloko kulona ngoba ngangiqala lo ngazana ukuthi ngingene ejele. Yeah. Ngendlela kwenzeka ngayo. Oboqala. Ngangiqala ngayo. Amara ulimele. Makubheka kanje ayi ulimele. Ngalimala ngoba cause ngalonto engangiyiboshelwe ngazigwetshela ngangayenzanga ngingayazi nokuyazi. Noma ngile. Manje yabhimba ikhwaya ke manje. Angeke. All right. Asibapha amagama nesibongo. Na i-camera yakho ukuthi ubawa kaba so that le ndaba ihambe kahle ngifuna ukubona kahle ngoba ngikubona kayi4 kayi6 la. Sometimes lama light lawo yiwo phela lo kangilimaza laba ungibona ngifaka amazazi. Okay asibapha amagama ke sigibele phezulu. Obani ke? Asibapha amagama na i-camera yakho ubatshela ubani wena okabani. Mina nguvuswa Gumede eTututu. Yeah, okay Budvus. So bebakubiza ngobani Budvus mawuleka mfene? Ngale kamfene? Yeah. Ngathi bebe ngibiza ngobani kambe ngathini? Bengu Jacob Zuma. Bebe ngibiza uJay-Z. Why Jacob Zuma? Angazi ukukhumbula ukuthi ngawuthi ngathi ikhanda lami ne. Indoda abakhanda babili. Awubuke ngapha ngibona. Yebo. Mawuya ngapha. Ulavela ibanana. Indoda yeuzethi. Bakubiza Jacob Zuma nje. Jacob Zuma. Bana. Mara wena igama uDuku. Uvuswa Gumede. Vusi. Gumede. Vusi Gumede. Okay butwami. Right. Now asiqale ke manje ukuthi uzuyofika la ufika khona. Ufika kanjani? Uze nayo kahle nje. Okay. Yeah, ungayijahi. Hayi kusho ukuthi ekufeni kwami kuyona le ndawo engigcina sengiphuma kuyona. Ngangena kahle ngo-anto omakhelwane wakhona ngasekhaya anti umakhelwane futhi ufunda amanotes wakho la. Yes. Yeah, ngangena kanjalo ngaye. Yeah, nakhona ngeneni kwami ngaye ngalo ndlela nakhona kwakhona ukuthi waba na idonsa ingane ezalo ndodakazi wakhe. Yeah, ukuthi ngathi mangabe ukuqala kwami lento ngayiqala ngokuthi ngathi ngisekhaya ngangiqhubela uma ibhala edayisa esikoleni high school. Medayisa ima esikoleni high school ihlangana naye lo auntie lo omakhelwane. Yeah, ngiqhubha ibhala. Yeah, ngihamba nomfana ozalo udadewabo kama. Yeah, kulo mzuzu ezalo udadewabo kama akekho right emqondweni. Okay. Hambisa lo bhala esikoleni azothi afike umathi adayise ngayo lo mpahla engiyise khona esikoleni. Mangihlangana naye lo mama abe nokufuna ukuthi mina ngimbone kwakhe mase ngibuye vele indlela. Yabo lona mangabe ngimfica
kwakhe sengibuye esikoleni ngoba ngangisaya esikoleni ebuye eklinikhi yena. Yeah. Right, ngibuye ke esikoleni ngihamba nalo mfana lo ongaphilile ekhanda ozala udadewabo wama. Ngithatha ibhala agodwe nalo mfana ngingene kalo auntie lo. Mengifike kwakhe lo auntie ngingena endlini. Indlu yakho nomxhaso. Ngoba nakhona endaweni ikhona imxhaso. Hayi, sihlale phansi naye ufike nokuzana nomkhwena wakho naye useyikhehlanyana. Right. Mengena nobaba kwakhe abize nomakhelwane omunye ongenhla kwakhe. Lo makhelwane omunye ongenhla kwakhe uyilokhuzana endaweni ngathi iphosa lenkosi like noma into ethize nje kodwa emayelana nondaba ezitha. Mangabe efika ke kulo mzuzu ke abe nokuthi yena ke sekukhulunywa ke abize nengane. Yeah. Le ngayo engikade ngingayo ejele engangena ngayo ejele. Hey. Abe nokukhuluma ngalo ndlela akhuluma ngayo ngakhona nayo ngami mina uNtesilisa ukuthi wakwenzani ubani isho ngalo ndlela esho ngayo ngiyiphikise lonto eyishoyo yona kumina ngalosikhathi leyo ngane. Hayi, Wazini wena leso sikhathi leso? Because mayisuka lento yeah, umuntu ngasho ukuthi vele ukhuza ibhadi. yabo, Angeke ngisuka ngidlulanga la, yabo. angiphuzanga la, mara bathi ngidakiwe ngingadakwanga. So wena ke kwathini kuwe sebabuza ingane ukuthi wakwenzani ubani? Ngaba nokubane nokufikirwa into engayazi enhlizweni yami ukuthi kahle kenzakalani kahle manje ngalosikhathi. Hayi, ingane benokukhuluma lo ndlela ekhuluma ngayo ngakhona ke mina ngikhona nami la ngiba nokuthi ngiyaphikisana nale nkulumo ekhuluma ngayo. Kangokuba kwazi kwaba nokuthi yena futhi wona yena khulwayo wazi wafonela uma wayo iseThekwini eseThekwini uma wayo. Afike kuma wayo naye ngalo ndlela afika ngayo ngakhona kulo mzuzu ufike ngisho uma ngalo langa ngitshela ukuthi ungathola isimanga ukuthi ngalo langa wayegqoke ngisho ingubo ezimnyama sisande kushonela ubaba. Yabo. Hayi, qhubeka inkulumo ke kanjalo lokuphikiswana kanjalo kwaze kwafika nasekuthenini mina kufune ngihlawule mina ngokwenza kwalento ekuthiwa ngiyenzile. Hayi, aza qhamuka kumathi mhlambe nangayikhokha lo mali ngangoba ngaze ngathola nokuthi ngalo langa kuthiwa ya2000 efanele uma ayihlawule ngokuthi khona lesimo kuthiwa ngisenzile mina kuyona ingane. Mana ke asichaze iminyaka yakho yokuzalwa, sichaze iminyaka yengane because masithi ingane mhlawumbe umuntu akazi ukuthi ingane engakanani. Okay, right, njengamanje na 56 manje. Yeah. Kodwa ngalesi sikhathi ngoba from 2009 Yeah. uqhamuka kwalento Yeah. yona yayinobani ngalo sikhathi Should be no 30 wena. ngikhambe lapho there. Yeah. Ngathi ngangilapho ko 30 yeah. Um Mangabe ke right ke ngisho iminyaka yami ngalo sikhathi ke leso 2009 yona lalithi igama ino 13 14 years. okay. Yabo ngalo Yeah. sikhathi. Right. Uyayazi lengane wena? Mina Uke wayibona? Yabona ingane labantu balama camera bayabuza ende kaningi balwa nami mangathola ukuthi kunomhlambe kunombuzo bese bathi hayi you are lenient, you are too soft. Mangibuza futhi nje kanje Yeah. baphinde balwe futhi nami so ngifuna siyibalance kahle. I'm sure Yeah. siyavumelana emakhaya ukuthi siyibalance kahle ke because masikhuluma into yabantwana isensitive Yeah. and also nje ubusho ukuthi endod ngamosakalwa isikhathi. ya kakhulu futhi. Yeah, so ukhumbula ukuthi universe yesijajayo kuphela. So kwamanje mina anginalo ilungelo lokujaja. Yeah. Ya mhlawumbe inkantolo uNkulunkulu Yeah. nomhlaba. Yeah. So wena ke umuna 20 mhlambe 9 or 30 Yeah. ingane na 50 uke wayibona lengane uyayazi yini or nakhelene. Okay, fine, lapho kulo sinika leso kwakuyingane angiyijwayele Yeah. kumakhelwane ngoba umakhelwane imizi Yeah. nje iyalandelana. Yeah. Mina noma ngingaphosisa mangisuka kwami ekhaya ngiya ngakubukayo mhlawumbe bengidlule mhlawumbe imizi mhlawumbe ewu6 7. Yeah.
mangabe mhlawumbe isikhathi esiningi noma ngiye esikoleni ngihambisa leyo mpahla yakho uma Yeah. noma mhlawumbe ngiye esitolo Okay. bengiba nako ukujwayela ukuyibona ngoba vele umakhelwane Yeah. kwakhelene uyabona nje lo. Right. Ehhe. Okay. Now usachaza le story bengifuna nje siyibuilde kahle so that sidlulise lokho kungaba mhlambe imibuzo so that bangasisoli ekhaya. Yeah, right. Now kunokuhlolwa kwengqondo Yeah. nokuhlolwa kwezimilo Yeah. kwabantu. Yeah. Sizofika enkantolo ukuthi i-evidence because akekho umuntu ogweja ingekho i-evidence. Yeah. Uyabona? Yeah. Bayafuna kube ne-evidence noma kunomntwana bazothi okay akangene efastereni ahobe ngalo ngoba mncane bamkhulumise bake bahlala nawo ama social worker phansi bakuhlola ingqondo mhlawumbe ukuthi u-right yini. Mina mangaphosisi ngizothi mina bayingihlola ingqondo ukuthi ngi-right yini. Yeah. Yabona. Bathola ukuthi you are fit. Ngoba nasenkantolo kwaba khona ukuthi inkantolo kanje kunecamera lapha aqalethi lento ini lento Yes, i-TV le. i-TV yes yayikhuluma kuyona. Yeah. Yeah, Yeah. yayikhona. Okay. Also ukhumbula kahle ukuthi yayithini lapha? Yona? Yes. Ngiyakhumbula Yeah. kahle ya. Awusithathe ke kulelanga leli abathi kwenzeka lento. Wena wawukuphi kwenzakalani leso sikhathi? Angikuse enkantolo ngifuna nje ukuthi njengoba usho ukuthi David mase ngihlele ejele ngeke ngayicabanga kahle lento ngathi hey ngaze ngaba nebhadi. So wawukuphi ke wena makwenzeka yonke lento? Mina kahle ngangingekho ekhaya kwenzeka lento. Khona umuzi ngangikona waka mfowethu ngizothi umfowethu omdala ozalweni Yeah. kwakunomsebenzi kwakhe. Okay. Yabona. Okay. Mangabuya khona ke ngoba ngangihambe kulehlane ngabuya mina ngaliphi so konke singapi ngabuya ngesonto ntambama yabo ngoba kuyi distance anyana ukusuka khona ngisuka ekhaya ngiya khona kuyi distance ana samango nangenyawo imoto ngoba kuyi lehlane ngasuka nakhona ekhaya late ngiya khona kwenziwa lo msebenzi kanjalo insuku zathi ukuqhubeka kwaze ngaphethana ngaze ngabuya ngomsomluko. Yabo mina ngizotholakala naleshalukwazi ke sizongibuza ngale nkulumo ebengingayichaza eqaleni sibuya eclinic ngazi noma sasinenkinga yani noma mhlambe sasinoshukela kanjani angazi nje kodwa nje mina ukusibona kwami ngasibona sengisibona sengibuya khona kamfutho omdala. Basolani enganeni umama njengoba eyibuza basola ini o ingane approach abona or bona mhlambe bathi ingane ilimele bathini basolani Khona okuyinkulumane kwabanazo kuyona mangiyathola mina ngayo ukhulwayo yabo mase ngisuka esikoleni sengiphinda kwakhe ngiyotholisisa ukuthi kahle kwenzekani yabo lo kwakhona ukuba nokusola ukuthiza nakhona engakutholanga kwakwisima esikanjani yabo nje kwaba yileyo nto nje mina eyaba nokuxakanisa nje emqondweni ukuthi kahle kwenzekani lethu yakhona. so manje wena endaweni yokuhlala bowunayo umuntu mhlambe okuyisinqandamathe sakho umathandana wakho mhlambe No ke sekusenkantolo ngaba na ukuthi inkantolo ithi ngingabi nendawo yokuhlala endaweni angibe nokuba nokuthola isihlobo engahlala kusona ngenhlanhla ngaba na ukusithola isihlobo engahlala kusona sasu dadwabo kwama ya kwamasho lapho ngahlala khona impela izinyanga yeah ngoba ngiba nokuthi ngizama ukuthi lento yami ngibe nokuyihlolisisa kahle ukuthi kahle ekugcineni izohamba ibe isima kanjani yabo nakhona kulo simo esangigcinisa sengibe sengisejele. mara ngoba lento iyaxabanisa bhuti omkhulu endaweni yokuhlala abantu enakhelene nabo bayashesha ukujaja and bayashesha ukudinwa Yeah. and baba ngezwe bathi kunesimo esithi asifane nalesi basithathele ezandleni kwabanjani emphakathini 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 ke kulo mzuzu ngiqiniso lilonke nje angibanga nankinga ngaba nako ukuhlala izikhashana impela ezimbadlwanyana nje ezinsukwana ezimbadlwana kwaze kufika ukuthi uma angithathe angise kadadwabo kababa
yabo Oh. kwamashe So abantu azange bakubuze mhlawumbe bakuvimbe bakudinelwe futhi ukuthi hey cha wena kuba muntu bayangazi omdala. impilo endaweni ukuthi bengumuntu onjani bophila impilo enjani. yabo Manje le family yona ke njengoba sekungena indaba ye-2000 because once ingena indaba yemali kusho ukuthi ngamagama sekukhona phela odlicala uhlawulani ke makunjalo. angihlawuli lutho ngangalendlela ukuthi manje ngazagcina sengiba senkantolo ngisabe ngihamba enkantolo ngangalendlela ukuthi ngazegcina nenkantolo singigweba yabo ngoba lokungigweba uyazi ngigoba 18 years yabo Okay. noma nakhona kulomzo ekade umuntu ozoyikhokha makufanele ikhokheke wagcina naye ngasayikhokha Ngole mali. le mali So mama ke kubuza yona nihleli ni family because ngiyacabanga bayakubuza imizo omningi. Wena iphi intombi yakho why usolakala ngento embi kanje? Siyayazi lento ukuthi abantu bayithatha kanjani. Lengane mhlambe ingane onokubonakala ukwabonakala nayo before why wena kunabo baba bangaka la kule strata lesi kusolo wena. nami lapho kulomzuzu ngithanda ukudideka ngoba ngikhumbula ukuthi ngalosikhathi nganginomakoti ngangisanda kuba nokuganwa nje insuku enyangeni eminyakeni edlule yabo ngalapho ke ecabangeni kwabo nasekuyidlinzekeni kwabo angazange ukuthi kwaba ukuthi bafila kanjani Yeah. yabo Yeah. ngaze ngaphethana ekugcineni ngagcina sengibe nokugwetshwa ngoba ngangikade ngisahamba inkantolo yejaji elincane ngagcina sengisenkantolo yejaji elikhulu eScottsburg Yeah. esagcina ke ijaji elikhulu selingigweba ke lo 18 years So when you studied at the regional court Yes. mawuqala Yes. ufuna le interview ukuthi yenze sense sikude kakhulu masethekwini yeah right ufuna ukuthi wonke umuntu eze nayo kahle because lamacala ayiqali ngawe yeah asithembe ukuthi iyagcina kungabi nabantu abazohlala babuye mangihleli nabo kanje bathi hey mina nama ngazi ngifike kanjani Yebo. so ifamily yonke seyonke ibe njani ke i relationship between the family eye victim ne family allegedly apparently a perpetrator ewuwe kube njani between labantu abayi-two. ekugcineni kona kugcine kuyinto ebikade nzima kangako ekuzwaneni kwabo bebe right yabo Yeah. elokuthi mhlawumbe khona baphambanile ngembono bengingakazi ngibe nako ukuthola lokho since ngingaphakathi ejele sengigwetshiwe Yeah. bengithola ukuthi bayaphilisana nje Okay. cause nangangikathi futhi ngizokwenza i-VOD khona eWestville Yeah. bafika futhi bona futhi laba ama-victim Yeah. efika nabanye basekhaya Yeah. yabo obaba omncane odadewethu yabo nje kanjalo Yeah. ku right nje konke yabo Yeah. Oh. All right, because izofuna sithathe si rewind bese siyayi fast forward. Naso ke isikhathi sasenkantolo uthe inkantolo encane nenkantolo ethatha inqumo eziphezulu. Mhlambe sithi high court. Uthini umagistrate ithini prosecutor mabekhuluma nawe? Because kuze bakuchuthi ithatha isikhathi ngiyayazi lento. Inkulumo mpikiswano bathini maba present icase mabathi wena vele kahle kahle sikubona icala. ya kona kwakunje ngabo njengoba usho nje impela ukuthi mangaleleni kwami ngibonakala mina nginecala Yeah. lapho kulomzungu ingekho into engangayisho ngoba abantu bomthetho yabo Yeah. Sengiya kwi question enzima whether siyayithanda asiyithandi Yeah. siyayamkela or uyayithola indawo yokuhlala or ayitholi Yeah. mawusa like usa subscribe usa commenta sihleli khona la eBar Sky Lounge in Durban. Umuntu akagwetshwa kuphela siyafundisana la kuba khona into ekuthiwa iproof kube khona into ekuthiwa iexhibit okanye evidence so according to ama case lawo wegripe bazokutshela ukuthi bekukhona a semen or a sperm okanye icondom okanye yini evelile court engathi le bathi ubufakazi obuqaqadikhana. Ay kumina ngingathi mhlambe kulomzuzu angikhumbuli ukhonto eyavelayo
angikhumbuli ngoba ngangale ndlela ukuthi ne-DNA test ngayo ukuthi ngiyakhuluma indaba yayo bajomba ngiyazanga la nto mina yenzeka lapha enkantolo ngoba ngathi ngiyakhuluma ngendaba elokuzwana e-DNA test ngahlakazwa early nje ngisaphatha ndawona ukuthi ngifuna ukuthi kuvele i-DNA test yabona nje lena icala nje lami kwaba into yokuthi ngithole abameli nje abayinkinga ngoba sibaba ababili abameli ngabathola ngamkhipha lo yedwa kwasalo yedwa ngisami ngendaba ukuba ne-DNA test ekufanele ngibe nayo bagcina ngayitholanga ngangale ndlela ukuthi ngithi uma ngiyacabanga nokugwebeka kwami ngagwebeka ngendlela e-wrong yabo kodwa ngawudonsa lo 18 years cause ingekho into engase ngiyenza ngoba i-state yabo lona bonommeli okhokhelwayo okanye lo we-state ngaqala nalo ongakhokhelwa state yes ngagcina ngithe ngo-2016 sengikhona ejele khona eWestville waqhamuka lo okhokhelwayo ukhokhelwa umfethu ongilamayo 10,000 engitshela ukuthi ngalo sikhathi emkhokhela kwathi 2016 ngoba ngangimthole before 2016 mhlawumbe la ko-2015 yeah kodwa kwathi ngo-2016 ngabe ngezwe suthusa amsekho eshonile lo mmeli khona chaza khona ukuthi ukuthi nemali yamfowethu icwilile makunjalo so wena shuza ngamagama bekumele uye ejele wena usho ukuthi kwakhomba kufanele ngimali ukuyejele kodwa manje gcineni ngagcina sengasabi na ukuthi ngoba nakasekho nalo wayikhokhelwa-ke manje okukhomba ukuthi nakhona ukuthi manje kufika isikhathi ngiphumeka uyakholelwa yini esintwini esintwini yebo ngoba ngisonto emaromeni ngiyakholela esintwini khona nike nakuzama mhlambe niyifamily ukuthi hey ngizafuna ukuthi asike siyobheka mhlambe ngenzeka ukuthi kunesalukwazi esidunisile or singajabulanga ngami esalala or esiphilayo or esakuphi yibhadi straight according to the usho ngakhona anikaze nike niyohlola kahle hle ubone ukuthi kahle kahle kanti yalahle kapi lento kona kahle nayi lo iyafa ngapha ukhipha imali nako seziyacwila kahle mangithi ngiyabuka kahle mina hey ekwenzekeni kwalo simo njengaleso sichazayo ngithi ngiyabheka mina noma wengasekho emhlabeni washona ngo-2011 lelanga lo nyaka engagwetshwa ngawo yabo ugwetshwa nje isalukwazi asekho ngigwetshwa nje isalukwazi asekho hayi sasekhona imina wangena ejele yes awukhona wona ukuyosingcwaba angikhona ngisingcwaba kwababa ngimngcwabanga bashona ulapha bonke bashona ngale bonke manje abantu okhuluma nabo abakusupportayo wena bathini kuwe because kumele kube nabantu abakusupportayo khona abantu kwahlala ukukhulumisisa nabo ukuthi hey bafethu hey la ngibhekene nento phela hey bakhona abantu ababe engikhulumisana nabo ukuthi ukukhulumisana kwami nabo ayikho into abangabayenza because ngoba sengagwetshwa ngagwetshwa yabo nje lona so i-visit ubani ebebekuvakashela uma usejele hayi i-visit abekuyibona bafethu nodadewethu nehlobo zami kanjalo manje ngoba kunesinye isimo futhi yabona ngiyatrya ngiphushile ngistretchile episode ubrabong uyabona ukuthi le hour lakhe alifunayo ngeke liphume le ngoba ngiyayibona ihamba kanjani lento e-visit abantu bayangena bayaphuma then kufika isikhathi se-social worker se psychologist hlola ingqondo ama-social worker kuzofika isikhathi labathi kunento ekuthiwa i-victim offender mediation or i-victim offender dialogue uke wahlala phansi ne-victim seyikhulile manje angithi ihambile iminyaka lo muntu ukhulile mawusejele bake bayi-arrange leyo nto hayi ngagcina nge-VOD kwenzakalani nge-VOD chazela umphakathi okay kwi-VOD hayi kwabakhona ukuthi befikile ngencwadi engangibabhalele yona laba ama-victim bafika kwaxoxiswana ngalo ndlela kwaxoxiswana ngakhona until-ke kwagcina sekuba ukuthi-ke ngoba ngase ngibhale nencwadi kuzoxoxiswana-ke la abafika kwaxoxiswana kwadlula na kwaxoxwa nje kwabanjalo nje ngizosho ufikile untombazana lo
okuthiwa kwenze ukuthi afikanga lathi igama mangibabuza ngaye ngoba ngazobabuza kwazi ka 2 times Yeah. lathi igama akekho ukephi useShipstein obamba amatoho Uqhubekile na ngempilo yakhe. Mhlawumbe. waqhubeka yena phela ngempilo yakhe mangendlela ababesho ngayo yabo. Okay. Mase sizophuma ejele. Uhleli laphana kwenzeka into eziningi, kwenzeka yonke lento le. Wa attenda lama courses. Awusitshele ke ukuthi sowuzophuma. Yeah. Bekudumana emqondweni wakho ubuyela kule community futhi. Babhala laphana ku last brief record ukuthi kungayenzeki lokhu kwenzeke lokhu kungenzeki lokhu kwenzeke lokhu. Yeah. Mawuphuma izinto ezenzakala mhlambe lezi ezamebe zakusolisa ukuthi la ngathi kuzaba nempinda okanye la ngingathakatha or ini bakureceive kanjani kwi community. Hayi ku community hayi lokhuza kahle bangimukela kahle. Okay. Manje ke na umbuzo wami ke mhlambe okugcina u second last. La ukhona khona wena uyamukele le 18 years ukuthi hayi no ngishayile 18 akukho engakushintsha or mawusejele bowucabanga ukuthi mara angikwazi ukungabhanda into isikorokoro ngibhanda into elani kahle hle ukwazama ukubhala incwadi to say bafethu necourt ukwazama ukuaphila wayilwa lento ukuthi no ukwazama mabuya futhi ukuthi ngiyonakalele ngamosekelwa isikhathi ngayonakalwa igama. Ya ngizamileke ngalapho ekubhayene icourt ukuthi ngimoshekile isikhathi sami sonke for nothing. Kodwa kula akukanga khona umnyakazo ababe nokuthatha kulo mzuzu. Oh. Nayo ke balekile ke manje. Tshela mina iGrootman. Abantu abama mhlambe aba attend ama cases or sexual offenses ngokwesilungu. Yeah. Uyacabanga ukuthi ukhona ohlala yavuma ukuthi yazi mina lento ngayenza nakuba bekuyiphutha. Yeah kona kodwa kumina akukho ngoba ngasengqondweni nje into engaba nokuthi kuyona into bengayiphumi noma ngilele. Yeah. Yebo ukwenzeka kwayo. Nokuqhamuka kwayo nje. Yeah. Ezithizi nje mangabe ngoba Yeah. kwaqhamuka kodwa manje ngiyizitshela mina ngokwami ngibe nako uyibuza ukuthi how come. Yeah. Ngento engingayicabangi noma ngilele. Yabona nje. Kwaba nje into mina yaba into nje ehla nje emoyeni njengemana like ngazi. Yes. Yabo. Yo. As if nje ngokuthi mangathi uyicabanga kahle lento ezilike njengokuhamba uqhuzuke mhlawumbe ubhozo. Into yaba nje ngaleyo nje mina kwehlekeleni kwami emzimbeni. Kwaba into enjalo nje mina. Hey. Sengimdala emva kwesikhathi esingaka ngiphila Hey. nabantu kodwa kugcina enze uqhamuka siqhamuka komuntu nje. Hey. Azothi mina nje sengibe nokwenza u1 no 2 Yeah. kuyena. Lento yakwesabisa yazi inzi ngikhuluma nawe awukazi ulibize ngesihloko. Uyayihloniphisa yonke le uyihloniphisa ngoba isenzo esenyayekayo or uyasidisassociate naso because uyibiza uyayigcokisa. Esingazwani nempilo yami ukwenzeka kwayo. Yeah isimo esinjalo nje mina mangiba nokuyicabanga kahle ukuthi indlela eyenzeka ngayo mina yabo nje ukukhulu nje angazi ngathini. Yeah. Yabo nje kwaba naloko nje ukuthi awu emva kwesikhathi esingaka ngiphilile nabantu khona kugcina izoqhamuka umuntu ngalendlela eqhamuka ngayo ngalohlobo. Yabo. Uyamazi uTupac? uTupac bowuzwela ngaye mawukhula bathi uTupac La phesheya kwelwandle. Waphesheya kwelwandle. Yeah unale khanda lakhe futhi uTupac. Noma unekhanda lika Mshulusi mara nika Tupac ukhona la. But uTupac the reason why ngiraise indaba yakhe wahlabelela washaya umucu omnandi wathi only God can judge me. Yeah. So nawe ke ngiyacabanga ukuthi kuyoba khona ukwahlulelwa masifika le ukuthi sifike sihlale phansi. Yabona abantu they are very quick. Maya bayangazi ukuthi mina nginale skin se crocodile. Nginale skin ngibe ingungubane or ngibe indlovu. Skin sami siqine kakhulu but mangimele ngibuze ngenzela ukuthi i-society ifunde. People must learn. So asking critical questions it is very important. Otherwise we must not even do podcast. Podcast ye conversation. So ngiyabonga mfowethu ukuthi usivulele inhliziyo yakho and
usithathe wasibeka ekhoneni ngihambe nawe sayojika ngale mabhida sabuya sihambe kuyo yonke indawo. All the best and more. I hope ngeke uphinde uyithole Ngiyabonga. kwisimo esicompromise esifana nalesi. Yes, yes. This series and this season it belongs to KZN. Yeah. At the moment we are in Durban. Sisazohamba kuyo wonke ama region wase KZN or KwaZulu Natal. uNkulunkulu angigcinele nina nonke ke nisasemakhaya. Stay away from trouble. Keep well and stay blessed until the next beautiful episode. Salute. Siyabonga baba. Siyabonga. Danke.